Kuboshwe abantu abathathu namhlanje ngesikhathi umkhandlu wedolobha waseKuruleni ubambisene namaphoyisa ususa izakhamuzi bezimba umhlaba ngethemba lokuthola igolide emjondolo yaseGugulethu eSprings. Izakhamuzi ziqale ukumba kule ndawo ngesonto eledlule. Umkhandlu waseKuruleni uqinisekise ukuthi kuboshwe abathathu ngesikhathi kususwa abantu abebemba imjondolo iGugulethu ngethemba lokuthi kukhona amagugu omhlaba abazowathola. In terms of the arrests, we can confirm that there have been 3 arrests so far. They are going to the Springs Police Station. They're going to consolidate the information they have. If there are more arrests, we'll be able to confirm the number and share it with the public. Umkhandlu uthi sebesuswe bonke abantu abebekade bemba kanye neyinsiza abebezisebenzisa. As of now, there's no more mining on the site. The site has been cleared. You can see some of the police officers have removed some of the illegal mining equipment, and we're going to be here for a while just to maintain law and order and make sure that no more mining activities happen. Umkhandlu waseKuruleni uthi le ndawo izohlala iqashiwe ukuze izakhamuzi zingabuyi ukuzomba umhlaba.